Gwazane inkomo esibayeni ekhaya kumele ikhishiwe. Kumele zemzini wenye indoda ngoba seyiphisela kakhulu. So ngiyacabanga ukuthi icaca into engibizele yona la ukuthi ngavele kubize nje mhlawumbe ukuthi ngifuna uzokubuka emahlweni or ya into nje ebekubiza la nami ukuzoveza ungaphakathi kumina ngawe since ngakubona. I know omunye umuntu uzobuza ukuthi umthanda kanjani umuntu ombona efonini umuntu ongamazi sithi ngakubona kwi-status even though ngeke mention igama lakhe but ngakubona kwi-status sakhe ngamtshela ukuthi ngichazekile wena i-channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele hey I have a crush on you I have a crush on you funa siphila impilo soba u2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Spring has sprung and so the fun has begun. Date nights are about to be so much better. And by better, I mean the next chapter. This is where we at on 167 Florida Road. And now this is where you need to be for all of your breakfast, lunch and supper dates. Greetings! Hello, hi, South Africans, internationals, everybody! Welcome to the show. But of course, when we VIP yasemhlabeni, you have the honor, the privilege to call me Wandama 2K or 2K naye. And today let's on the show ukuthi umzwandile mhlongo ufuna ukuthi umuzwa kubo wanje igama lakhe liphile labo umzwandile by action uthi ucela ukuthi simsize akwazi ukuthola untokozo abe umuntu wakhe sekunesikhathi emthanda and there's a very interesting part of the story ukuthi bazana kanjani but I won't be the one telling you ngizose ngiyispoile angifuna ukuthi ngiyone stick around umzawuze exoxa yena from the horse's mouth. All I can say is welcome to some goodness, welcome to some fun, welcome to some great vibes, welcome to some good food, amazing drinks. Welcome to the party, basically. Please follow Select Africa TV on social media platforms and make sure you subscribe to this awesome channel so that Jaloma's poster uzokwazi ukuthi postile and click on your notification bell uzoba a part of the family. But for now, let's go! Angibingelela babukeli be-Select Africa TV igama lami ngumzwandile njengoba namhlophe ngwakamhlongo abaningi bayangazi-ke Ayibo. Ngiyaziwa Tommy kancane. Okay, namhlanje isizathu sengifake la ekhaya nasishimali ne. Isizathu sengifake la ekhaya ukuthi khona enye ingane othi uNtokozo yakanDlovu engayibona ngayithanda ngayibona ukuthi sasisomunye usisi osebenza kweminye imisakazo khona la eThekwini. Bengimbona ngam-approach ngathi engeke babe u3 esithombeni ephasi nendawo sisi bese maceleni la abanye. Ngathi ngicela uba lo sisi lo la eceleni wangichazela ukuthi hawu sibanibani kanje sihamba naye uhambo kanje ngathi ngimbone ngamthanda wathi wow wathi hayi uneconsi unehliziyo encane ngathi hayi kulungile mina uyofita isibonto esabekwayo ngoba nami njalo hayi futhi siyakhuluma naye sazwana ngathi ngicela ngiphi inamba yakhe kwalokho inqaba inamba washo sengibambile ukuthi okay uyibhale ngoMandlovu ngathi ngicela ifoni yakho ngifuna ukwenza ikhona vele uhambe ngokubhala inamba lekaMandlovu sasinaba aMandlovu ngifake ifonini yami wahlala isikhathi ngise ngizomfonela ngizomWhatsApp ngizofuna nje ngizongithini ngivele ngimtshela ukuthi ngithathe inamba kaMandlovu sentsha lo sisi-ke manje hayi ngithathe inamba kaMandlovu yazi athi wenze kahle wayetshela because beyikunikeza kaveza wase wathi okay wena uplan ukuthini yekuyena uMandlovu uplan ukukhuluma nini naye ngithi eish sazocabanga yazi inkinga leyo ngilela ngimbingelele lo Mandlovu lo ngise ngimbingelela avume yabo Bathi hayi uva la vela shophezulu uyavuma ngapha lo muntu lo manje sawubona namba bakho ngithatha ngitshetshe usibani ngabanje phezulu ngitshetshe usibani iwavuma uyavuma lo muntu bakaphela engavele ngathule baka lokho ngasho lutho lo sisi lo wekade uzwenza umcimbi thizeni wathi azobe khona manje emcimbini ngathi yo kasi kuzobe kekhona hayi ashona khona emcimbini hayi nanga phela angitshelwa ukuthi hayi nanga uMandlovu ngafike ngayibona nje uMandlovu lapha ekitchen pepazela sister wathi ngithathela ulehambisela umngane wami ukudla shithi naye uMandlovu wafunda kwezakhe kodwa nami ngaphinde ngasaba futhi ukukhuluma wangasho still ngisho kwakho ukukhuluma avele ngalokho ngizibasa ngopi yami ngisho lokho kancane yabo ngagcina seki-off seke ngisakhuluma kavesele so awukaze nje usho lutho kuyena bengathi ngisho lutho kuyena ngathi futhi bengikhuluma kwami naye bengilokhu ngimWhatsApp ngithi ngiyafisa ukukhuluma naye ngehlangana because mase kufikile insuku ngishabe igwaba bengalazi ukuphuma because manje namhlanje ngelikushayi kwababa
noma lizongishaya kodwa awusenakho leso sibili sokusikhona wena. and I'm here kidding. Lesibili sokusikhona wena la So uMandla ngoba ungamazi wamthanda esithombeni yini nje akuchaza ngayo futhi ubuhle bakhe indlela amengayo lapho wathi wathanda nje kuyena. Ngicabanga ngakho lo moya kuyena nje because hleze ngibabona abantu abahle ethombeni noma sengimbona futhi face to face ngabona ukuthi ngingahlonipha because kuthiwa ngilethela ukudla afaka ngigoqela ngathi wow angikaze ngakuqhelwa ngisho ekhaya mina ngilethela ukudla. Ngiyamangala nangona sabafana sibaguqe mhlawumbe kethi wayesingathoni. Wow hayi umfazi lo umuntu okuthathwa lo. Wowza. So manikhuluma emcimbini you felt like i-vibe akunika yona in person yamehla nale vibe oyithole ethombeni. Yeah, wayekhuluma nje right even though wayekhuluma as umuntu yabo akukhona like stranger but ngoba uyahlonipha. So uzokhuluma kahle nje nomuntu. Okay cool. So ready ukumbona uMandla? Great. Since ungamazi umazele ethombeni Great kakhulu. yini ongafika uyifice kuyena namhlanje engabe disappointment considering ukuthi kahle kahle awumazi. So you're not really sure ukuthi inhloboni yapenda. Okwamanje angamazi but ngizosengiyamazi because bese ngithathele ngayo ukuthi umuntu kanjani nokuthi uyahlonipha ukhuthele. Bese ngibuza ukuthi yini engafika ikuphoxeke uma ungayithola namhlanje kuyena. Lokho bengafaka emqondweni so angilindele ukuthi ngakhona uzongiphoxa sengizobona. So I will cross that bridge when you come to it. Yeah. Umuntu right to awucabanga izinto ezimbi in advance? No. Wow, I want to live like you. No. I want to start adapting. Mina mengenza into ngiyenza ngokuthi ngiyenza into manje ezongisebenzela manje. Lokho kuye Uzokubona mase kwenzeka. ngizofika nakho mase kwenzeka. Okay, respect that. So asimbone kuMandla wesidinga Steve. Yo. Jamani la. Bengisidinga sona kodwa hayi sesiceleni. Angisifuni isibili. Esikhandiwe yeah. Okay. Love that. So kahle kahle ingqikithi yale message eshoyo ukuthi siposteni kuma status. Amaphakade ethu akuma timeline enu musana ukusidelasa. Bangani bethu siposteni bakithi mhlawumbe umuntu ovuka wow. But anyways, asithi tshese bona uMandla ubusibona ukuthi uzoyithatha kanjani iproposal ezofika nomzwa ungayindawo. iSelect Africa TV izokusetha and masisho njalo suke sichaza izinto ezikanjena ke because njengamanje ngihleli noNtogo ngoba khona ngizozama ukumsetha khona uthe ngiculele ukuthi onke ngikusete ngiyadlala betsabona yebo ninjani sisi ngiyaphila njani ngiyaphila you look so pretty in pink. I love your outfits. ngiyabonga So igama lami nguSine ngiqhamuka eSelect Africa TV njengoba ubona nje igama leshow esiyenzayo njengoba kunama camera ibizwa ukuthi I have a crush on you. So kunomuntu one crush kuwena ke that's why ngikufonelile ngacela ukuthi uze la. Okay sisiyabonga So bengisafuna uqala ngicheck ukuthi right emoyeni singaqhubeka awu mind ama camera yonke lonto le. anginalutho ngiright Alright. Shema umuhle yazini. ngiyabonga Uthe uyintokozo yakhe. intokozo yakhe Ngiyadlala ukhona umuntu obambisane naye kwezothando? akekho Hayibo indaba usingile umuhle kanje? bengisadinga isikhathi nje kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe sangalithola ukuthi yes Okay. So lo ozobeka amabili amathathu mayibeke kahle nje phela Yes. awunayo inkinga nokuthi uvuke ngendoda entsha sha anginankinga ugcine nokujola last year not too bad kuyafuneka ukuthi sometimes uthi yeah ukudetoxa so moya abana Stefana laba abalegenda le enye kuyafuneka ukuthi uphinde kodwa ke futhi akumele ukuthi uthathe isikhathi eside kwi break so I'm glad uthi usuready ukuthi ungabuyela egamini yeah ma usubuyela egamini wena ngokubona kwakho umuntu wesiliso ngathi owesifazane ingakuphapheli kanti mhlawumbe udate abantu besifazane imuphi umuntu ongathi uyitype yakho ubhekani kumuntu othandana naye ake ngisho ukuthi mhlambe nginawo umuntu mhlambe ongasaba i-type yami kodwa ngathanda ukuthi ngathola umuntu wesilisa ozongihlonipha because nami ngiyahlonipha nawukuthi ke angena lo muntu okhuluma kakhulu yes so mawuthola umuntu okhuluma kakhulu kuba inkinga kwena no angeke ngisho ukuthi kungaba inkinga sengisho ukuthi mina ngisiyena lo muntu okhuluma kakhulu ngathi ngiyahlonipha but awubamanda abafana abaphaphile yes akufakela amahloni phambi kwabantu angicabanga ukuthi mhlawumbe angasangifakela amahloni phezulu ukuthi ugcina umjwayela ne okay so yini uthi ke awuyifuni kumuntu wesilisa ufuna umuntu ohloniphayo ufuna umuntu obaziya abanye abantu but yini othi nje hey lena ke ngeke ngize ngikwazi ngisho sekuthiwa ngikhokhelwa imali angicabanga ukuthi mhlawumbe umuntu wesilisa like othanda amantombazane ngakwazi ukuthi ngibambisane naye yes
Oh, so uthanda amantombazane uyi-red flag kuwena. Yes. Okay. Usu-ready ukumbona lo engize ngaye? Yebo ngi-ready. Uma kuyintombazane uzophatheka kanjani? Ake ngiphathe kabi. Oh. Yes. Okay. Ayike dlala. Manje angiyena uthukuzini. But ngabe sengishilo. But anyways, ikangqingetshe-ke la sikhona njengamanje. Sengifuna ukubona ukuthi kuyohamba kanjani. Ungayindawo, this is Select Africa TV and you are watching I Have a Crush on You. Sawubona. Yebo njani futhi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nawe. Hey ngibalisa ngamahloni. Kanjani manje? No, Kusela. wabona muhla kakhulu na last time ngicina ukubona yazi. Ngiyabonga. Kwanze qala masukutholile. Ngomzwandile ngolamhlongo. Mina Njengowazi. yes, ngiyalazi igama lakho, mina igama lami uNontokozo Wangandlini. Obviously ngikwazi bese ngifuna nje ukukhuluma. Yeah, yes. Ngicabanga ukuthi ubukubona ukuthi bengikubhalele ku WhatsApp ngibe ngasho lutho. Kanti ngeke ngakubona futhi 2 months back lapha ePinetown emcimbini. Ngangifisa ukukhuluma nawe lapha msho nawe wabona ela ngishaya igwababa. But namhlanje ngidecide last month ukuthi ngibhalele Select TV ngabona bangiphendula bathi nabe ngiphendulile egcineni njengoba sila namhlanje. Ngiyakuzwa futhi ngiyajabula nokuthi ubile naso isibindi sokuthi yena ugcina usukwazile ukuthi yena ubanane nami mathupha. Sebengasekho abanye abantu sesingasekho futhi isiphithiphithi besikhona sigcina ukubonana. Usungakwazi nawe ukusho zonke izinto ofisa ukuthi uzisho kumina namhlanje. Yeah. Siyagwazana inkomo esibayeni ekhaya. Kumele ikhishiwe. Kumele zemzini wenye indoda ngoba siphithizela kakhulu. So ngiyacabanga ukuthi caca into engibizele yona la ukho singavele kubize nje mhlawumbe ukuthi ngifuna uzobuka emasweni or yeah. Into nje ebekubiza la nami ukuzoveza ungaphakathi kumina ngawe since ngakubona. I know umunye umuntu uzobuza ukuthi umthanda kanjani umuntu ombona efonini umuntu ongamazi sithi ngakubona kwi-status even though ngeke mention igama lakhe but ngakubona kwi-status sakhe ngamtshela ukuthi ngichazekile wena. Wangangibuza futhi into eziningi. Wathi nje ubunenhliziyo encane kanje enenhliziyo encane nje ngifuna ukuba inhliziyo yakhe encane ke nami ngifuna ibe seduze kwami ngiyibone kahle. So nami ngithanda ngidele namhlanje ngizoyibika kule ntokazi kaNdlovu. Okay, but ngiyakuzwa konke okushoyo kumina. Ngingasho ukuthi yena ngingathanda ukuthi mhlambe ngikunike ithuba kubona ukuthi ekuhambeni kwesikhathi uzosibeka phi ukuthi yena lokho okushoyo uzokwazi ukuthi ngihambisana nakho yini. Khona la ngayitholi kahle umuthi uthanda ukuthi unginikeze ithuba as in ngikwazi ukuthi ngikulalelise kahle lokho ofuna ukusho kumina. Sengithembile ngisengiqonyiwe. Awulangilahla manje ntokazi. Angikulahle ngasho ukuthi yena ngizama ukuveza mina ongaphakathi kumina. Yazi ngikhipha umina njengamanje ngiyayithulula kuwena ngiyayidlala kuwena. Ukuthi okay. Kahlahla ngalokho ngigodle igoma. Angitshela ukuthi ngathi ngikubona ngakuthanda. So ngiyakuthanda ngolimi lwamanje. And ngiyafisa ukuthi ngempela uzovusa lo muzi wasekhaya. Ngabona nohambo oluhamba ukhozi ngikubona sesithombini wakade ugcwele into oyigqokile. But still ngachazeka khona kunjalo noma sekubona futhi lapho ngakubona futhi usahamba lo hambo lwakho. Ngachazeka namanje sengibona wenye into ke manje sokuba yi-chips straight. Angase futhi waphela amazi but bengifisa uzovusa lo muzi onje manje. Okay, ngingasho ukuthi ngiyathanda nami futhi ngingajabula ukuthi yena ngikunike ithuba ngikuthembe ngazo zonke lezi zinto oyishoyo manje kimi futhi ngiyathemba ukuthi mhlambe ekuhambeni kwesikhathi zonke izinto ongithembisa zona manje nezinto oyishoyo mazi ugcina usuyigcinile kungabi khona izinto ezofike seyishintsha futhi phambili. Angazi noma ngigiye inkinga manje ngisesilungwini angikwazi ukugiya phambi kwabantu. Kodwa ke ngiyakuzwa. Yeah, sengifisa ukwazi njengamanje saqhubana nenkulumo nje. Ikuphi ngoba ungasho senginikeza ithuba kanti mhlawumbe khona izinto mina engizenza or engithandayo ozofika la wena uzawuyithanda. Mhlawumbe ikuphi
ongathi expectile kumuntu wesilisa wena ngokwakho? Izinto like ngiyi-expect-ile kumuntu wesilisa umuntu Olinde, yeah. ozongithanda, angihloniphe, a-understand izinto uma bengithi angiyithandi because nami angeke ngenze into umuntu angiyazi athanda ukuthi ngiyenze kuyena. Yeah, akukho okuningi ngaphandle kwalokho. Kunenhliziyo yakho encane, abantu besilisa kugcineni yazi sibuye ngizokuveza nje sibuye sihambe sibuka ngapha nangapha. Sesihlampe-ke uyathola hlampe ngosizwile ukuthi hayi umuntu wakho wenza ukuthi ureacta kanjani entweni enjalo. Angeke ngisebenze ngento engiyizwile, ngcono ngiyibambele mina mathupha. Futhi angeke ngichaze ngisho ukuthi ngiyowenzani ngalolo suku angazi. Yes. Ilokho nje futhi engakusho. Because you are a perfect match for me. Mana ngani mangijabule or like ngathi it's too good to be true. Kusangithusa mina. I know omunye umuntu ngabe yakhe uyajabula manje but kusangithusa. But ilento kave sebengiyifisa even though yeah benginovalwana kodwa bengayitshela ukuthi ngalithola iqiniso ukuthi futhi ngiyasola ukuthi ukhona okhuluma nawe ngoba ufikela kave estudio ulwazi ngeke. Uthi ukhuluma nawe sisi wakho ubambiza uma wakho ngibiza ngoma wami usaza akhulume nakho lo benhlezi ngimba lesicefe nawe yena ngikhuluma nami esho naye ukuthi umuntu olungile uyabathanda abantu like umuntu wabantu kahle kahle. Pho manje why bangibhaleli phela nawe hawu ungitshengise nje ukuthi hayi bongikhona njalo ngoba phela kwathi nakubhaleli mina waphela kanjalo noma sengibuye isibiko waphela waphela kanjalo wasabuthi hayi bongikhona njalo sawubona webhuti wathi ngithe njengoba ubona nawe ukuthi umuntu engihlezi ngibhizi and bengasitholi isikhathi. Yes. Njengoba bengisabhizi nami ngezinto abengisabhizi ngazo asisitholi kahle isikhathi uma bengenile mhlambe ku-WhatsApp bengena ngangithole leso sikhathi esincane engisengizithola. Yes. Hayi sengiphelelwa amazwi. Yabo ngathi ngavele ifika ukudla nje manje vele kudliwe one time. But-ke ngiyajabula. Ngiyabonga kakhulu futhi ngethuba othi unginika lona ngingazi ukuthi kuzobe kwanaphi-ke ukiwa phambili kodwa cha ngijabule. Ngizongisheka ukuthini kahle? Mina ngikahle. Bosusimela kangaka manje namehla sethe njo mane. Literally just thought of that now. No, Shuti. Kuba mina. Kuba. Kusheshileke kodwa. Kusheshile ngiyakwazi nje manje ukuthi hayi into zakho sezikhanya. Shuthi mina lezi zinto lezayi sahamba ngaphakathi egazini kumina Manje isasebenza. ukuthi kusheshe kanje ubusabani ngoba phela shuthi le conversation beningaba nayo efonini. Kukhona ukuthi mfethu ufisa ukwenza into kodwa kube nalokho akunolava lomncane lokuphoxeka but-ke bake bethi-ke avese empilweni boshisa bese kuphoxeka. So namhlanje nami ngiyidile ngathi ayisibese kuphoxeka ngese sibeceleni ngizila mengiphoxeka ngizohamba nokuphoxeka kwami ngekhaya ngiyilalela ngiphuza amahewu bengeke ngifike ufike iphuza amahewu ekhaya ngiyilalele ngibe right ngibe semaheweni nami. Intokazi izizwe njani? Ngijabulile kakhulu nokuthi yena nginika ithuba lokuthi yena ngikhulume naye ubhuti namhlanje bengibhalelile. Ya akukho nje kuningi engingakusho. Ibivele ikhona imizwa yabhuti. Oh my word! Sabawela ukuthi ngibe kule bubble akuyona njengamanje. This is so beautiful. No, anginayo into etheni engizeyisho ukuthi incwadi igcwele then incwadi igcwele. Sengizofika ngithini mina lipi i-chapter sengizofika ngiyi-edeke encwadini egcwele emfisi sengizofika ngithini. So ngafuna ama-dates kuphela kukho konke. Ngiyareferensa kuphela kukho nokuthi kunjani. So sibonge kakhulu ukuthi usithembe ukuthi singakwenzela into kanje. Thank you so much for trusting us. Ngiyathemba ukuthi nawe nje kuhle lapho ubukile uyabona ukuthi siyasethana wangempela. Simsathile umzwa, singahlulwa yini ukusatha wena. Doko, thank you for ukuthi ufikile. Wasipha isikhathi sakho. Ngabe ziningi izinto ozenzayo njengamanje ubhizi ngazo but you decided ukuthi uzoza la uzohlonipha ngizothi isimemo owakele ukuthi yabo. So sibonge kakhulu for leyo nto. I truly appreciate it. Ngiyanifisela ke inhlanhla ekuthandeni lelo lushasha. Usiki buze siphela ube kanjani uDog singile ngilindile kanti nami ngase ngitholile usavese uhamba nje solo
inyoni kuthiwa inyoni zohlobo lodwa zihamba Zindizandawonye. ngazindawonye so sila sikhona namhlanje. Ngicela ukutshela ukuthi on the count of 3 nisho kanye nithi this is our next chapter. Nifake energy ke nijabule ukukhombisa ukuthi nikujabulele phela ukukhalculate. Are you ready? Yeah. 1 2 3 go. This is our next chapter. Ngihle kusokuthola indanga nokuthi kufike ukudla. Utshakeni. Bangaze bekuthathele yena. Bese ngipha mangihlupheka. No, ngiyabona ubusule babushe wena. No, ngicela ukuthi ngishiye makufika ukudla kwenu, please enjoy your food. Ngiyanithembisa ukuthi la ekhaya kabagethi ngoba sekuzokudleni. Ngibonge kakhulu. No, siyabonga sisi. Firstly ngibonge iSelect TV ngale ithuba. Sho kubonga kwami ukuchaza ukuthi date yami ihambe kahle, ibe impumelelo ngoba ngicine ngimtholile umuntu obambo lwami engasho njalo. Ngingasho ukuthi i-date yami ihambe kahle kakhulu futhi nami ngijabulile, ayikho into engiphoxile ya ngasho kanjalo. Firstly ngincoma i-restaurant enisifake kuyona. Wow. In next chapter ne? Yeah, angincome ngirecommend nakwabanye abantu yo. Ukudla kwakhona komnandi but ke engithanda kakhulu ukuthi obvious akekho umuntu ongajabuli neqonyiwe so angibonge nje ithuba iSelect TV ukuthi nami ngibe nobambo lwami namhlanje ngikwazi ukuthi ngiqomeke ngendlela engiqomeke ngayo. Into engiyithandile ngedate ukuthi ena ngikwazile ugcine sikwazile ukuthi sikhulume nomzwa kahle, sesithola kahle isikhathi sokuthi siphinde sisazane futhi kangcono. Yeah, ilokho nje engakusho. Hayi ngabe ngihlala ngayo. Hayi ngabe ngihlala ngeSelect TV, ngabe ngihlala nge-restaurant. Ukudla kwakhona everything kuhambe kahle. Ayikho into engayithandanga ngedate, yonke into nje ihambe kahle, ayikho futhi into engiphoxile. Yeah. Into engifisa ukusho kuyena njengamanje umtshela ukuthi njoba ke evumile wathatha lesinqumo sithathe namhlanje ngekayisona sisazoya kude naye sizokwazi ukubambisana la esiphamba khona endleleni sizama ukuthi sibuyisane so2 sibambisane and sophinde sibuye futhi la kwi-show yabo ithina siyilethela thina follow up sisambe safika la nesigaba sempilo ngoba ngimesela kumenza umfazi. Into engayisho kumzwa ukuthi into engayisho kumzwa ukuthi ngiyamthanda. Yeah, ngiyamthanda. Wow. Ngiqala nje ngibonga abasebenzi bakhona. Ave benobubele, ave benomusa, ave beyimisela emsebenzini abasebenza kamnandi so ngiyafisa ukuthi beqhubeke besebenza nje bese management ayibaphathe kahle labantu ebagcini basebenza kamnandi. Thank you. Into engayisho nge-team elana kule show ukuthi ena ngiyabonga ukuthi ningiphathe kahle ya ndowazi ukuthi like isibambisane ayikho nje into like esangiphathe kabi ngayo. Ngiyafisa ukuthi naye iqhubeke indlela abangiphathe ngayo aphinde babaphathe kahle futhi nabantu abaseza kuyona ishow. Umuntu ongazazi kule restaurant ngamqhubuzela ukuthi afike because ukudla kwakhona ku-clean and ngisho ukuthi ukudla kwakhona kumnandi futhi. Yes. Mangabe i-couple iqomene lokho kusuke kusho ukuthi my job here is done and that's on her, child. Thank you so much for tuning in and making it worth my while. I truly hope you enjoyed the episode because I had so much fun. Please remember to subscribe to Select Africa TV. Follow us on social media. Follow Next Chapter Restaurants while you are at it. They are located on 167 Florida Road, La eThekwini. From myself, your girl, Usine Wawanene. But of course, I'm a very person under my 2K or 2K naye. It is a wrap. Happy Tuesday. Thank you so much for the support. Let's catch up again next week. Same time, same place. And next chapter to begin the next chapter. This is Select Africa TV and I have a crush on you.